Khetha lamakhetha sikubingelele mfowethu sikwamukele ku-channel ninjani lapho. Mfabiyela. Sisime esiqongweni sentaba, sime khona esiqongweni sentaba. Red Dot Entertainment la sitholakala khona. Siphakazishisa. Sithini indaba mfabiyela? Abanxenxe besubscribe nkabe yami ngathi ne-page lethu ku-Facebook ubatshela ukuthi likhona i-page le Red Dot Entertainment mfowethu. Bukele emakhaya kunalento abebiza bathi i-ring bell lapha ya ku-YouTube lapha ya. Uma wenje wa subscriber indezela futhi lento bathi i-ring bell uzayibona nokwayicindezela nje ikinyekazi idlala ithi nawuwe waqindezela yona ulapho usuku nesiqiniseko sokuthi wonke umsebenzi esizowuletha siwuposta noma kanjani uzofika ushisa kuwe bese uhlaziya ngendlela yakho noma ukhomenta futhi usibonise lapho mhlambe sigeje khona ngoba iphutha likumuntu. Awusuka manje cha mfowethu ngifuna namhlanje sicinge ngoba sibonile kuye kwanomncintiswano oke wafika wahamba kahle kakhulu mfowethu sibongele nensizwe ethe yawina uGajeni sesikhulume kakhulu ngalezo indaba mfowethu ngibone indlamlenze lapha noma ngizwe indlamlenze ithi iyabuye emncintiswaneni njengamanje ngoba iyayithe isacela ukubeka phansi ihlangu mayelana nemncintiswano kodwa ke emva kokuba uGajeni ewine iQuantum sibona indlamlenze ithi cha isisha ibuya impela ithi iyakhuleka impela iyabuya manje emncintiswaneni kuthini uPaulo wakho? Mfakabiyela umbuzo omningi kule ndaba leyo ingabe ubuya ngoba eshiseleka ukuthi nanga omunye umuntu wenile noma ubuya vele ngoba ebona ukuthi mhlambe sekuyisikhathi ukuthi abuye kukaningi lapha uma ehamba emncintiswaneni uthe usadedela abanye kodwa makukhona osekumisa ikhanda uzobuya shothi ubonile ukuthi sekukhona okumisa ikhanda nangoke sebuya. Emfakabiyela ngokwami ngibuka mangibhekile uma ezosho njalo ngibona sengathi akabaniki ithuba akakabaniki abantu ithuba umenza njalo ngani ngoba akwazi ukuthi nje futhi kuma ngabe ethi yena ukade enika abanye abantu ithuba ubelindele ukuthini ukuthi kungabikho umuntu owinako uma esekhona ke sokuthi usumisa ikhanda ngoba vele uma ngabe engekho yena emncintiswaneni laba bakhona noma kanjani ukhona umuntu ozojana ozowina ngithi mina ngithi bekungamele ukuthi bese mhlambe kuba nenhliziyo ethi ake ngibuye ngoba sikhona umuntu owinile ukuhlehla kwakhe vele methi bekanika abanye abantu ithuba bekuthi ufuna ukubona omunye umuntu owina ngaphandle kwakhe manje umuntu mesekhona ewina umuntu akashiseleki yena bese ethi sengiyabuya uyabona kodwa ngibona sengathi futhi nokubuya kwakhe usheshile noma akasithi ke simvumele abuye kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe kunemncintiswano ethize engithi mhlambe angayingenela eminye ayiyeke ngesizathu esithi akabanika abantu ithuba njengayo le mother of all ngicabanga ukuthi ngoba uyibonile njengamanje beyinamaciko angajwayelekile nje asakhula kwamaningi bewalapha omusha ngithi bengingathi mina akabadedele amaciko kulo mncintiswano lo mother of all akhule lawo asuke asazama ukukhula yena usangenela imncintiswano eminye efana namasatman nale emkhulu vele ejwayelekile le akayiyekelela abantu abasakhula emcinga amaskandi bakwazi ukuveza igama labo bonke ubani lo mfo wangale emzimkhulu ubaba number 2 mana ke mfowethu ngiyakubona lokho uma uzohlehla ukhumbula into emiyekise umncintiswano zinqushunqushu ezasuka malana nokuhlukaniswa kwengoma ngonyaka yabona ungathini ukuphawula kwakho usukela lapho uze ufika kuyimncintiswano ukuthi akasalindi kuphele nonyaka nje straight ngoba phela awukwazi ukushaya ibuya ngomcimbi omshashasha nje exathi usakhula shuthi nayo uyibone lento shuthi into yangempela liyasebenza uyakhumbula ingqushunqushu zokuhlukaniswa konyaka uyayibona uma ngabe uzoyilanda lapho ngicabanga ukuthi into eyemenza ukuthi akhiphe igama ukuthi uyahoxa uma siyilanda lapha mhlambe wayezama ukuthulisa umsindo wabantu ngoba phela vele zayikhona inkulumo ezithi engathi kube khona ukwenzelela indlela awina ngakhona so mhlambe ukuthi uma ngabe ebuya njengamanje sesingayithatha nje siyibisele emuva sithi okay ukuhlehla kwakhe lapha wayezama kwenzani ukuthi abantu bethi ukuthula behlisa imoya bangayinaki yonke lento ukuthi ngalendlela abayinaka ngakhona kodwa nje ukubuya kwakhe mfethu ngicabanga ukuthi futhi kuzophazamisa abantu abaningi mina ngicabanga ukuthi ukuzana okuningi sekuzuzile ngoba futhi nezinga lakhe njengamanje lithi akakwazi ukuncintisana nabanye abaculi uma umbheke nje ukhuzana indlela ane fan base ngakhona
akakwazi ukuncintisana nabanye abaculi. Uma ngabe kuzoba nemncintiswano othize ebese ufaka uKhuzani lapho kusho ukuthi usuke umnika nje isilver platter esandla ukuthi lokho okwakhe ngoba akakwazi ukuncintisana nabanye abaculi. Mfowethu simbona nangikade ezonikwa iy'nkomo eziwu-7 phiwa kubongwa amagalelo akhe abongwa nje enye yey'nsizwa mfowethu. Ngathini ukuphawula kwakho? Sibabonile abantu bephawula ko-Facebook bekhuluma lokhu nalokhu, abanye bembongela, abanye bethi hawu uyalotsholwa senizena obala la ngezobala le nto yini. Ngathini ukuphawula kwakho mfowethu kokuthi ubebongelwa la kuseyibo njalo abantu abababaza amagama akhe? Ziningi mfowethu, 7 mfowethu, ilobolo vele. Hayi ziningi kakhulu. Nanokuthi-ke mfowethu akuzenza ukuqala musi le nkomo mangikhumbula ngoba wayekhona umnikelo wenkomo mangikhumbula kahle. Awubuye MTN kodwa lesibaya ngathi asigcwali noma mhlambe lesi sesibona laphaya social media mhlambe kukhona esinye mhlambe esikhona ngaphandle kwalesiyana esesibona kungene inkomo eziwu-7. Sikhulu kakhulu mfowethu mhlawumbe. Hayi sincane mfethu kodwa cha asimbongise umfokampongose kulento le ngoba amagalelo akho mfethu akumani qhamuke iphiwo kubantu nje mahala habe kunika nje iphiwo efana naleza ngoba uma ungathi phela uyazi inkomo njengamanje mfokabiyela iyabiza. Uma singathi le nkomo leza zoyi-7 asiyidayise uyazi ukuthi imali leyo elinganiselwa close to 100,000 le nkomo lezi eziwu-7 lezi ngoba inkomo ngaphezulu nje mfowethu ka-100,000. Uyayibona? So yisipho lesi esikhulu kakhulu okumele naye asibambe ngezandla ekuyizona. Ningazi ukuthi mhlawumbe ukuthi uye azenzeni le nkomo umfokampongose ngoba isipho senkomo mfokabiyela isipho okumele usithathe kancane. Sikhulu kakhulu ngoba inkomo iyodwa nje imela into ethize. Masikhuluma ngathi thina abantu amnyama esentwini inkomo nje iyodwa ineqhaza elithize esuke ilimele noma ilidlala ngithi thina abantu amnyama. Mangizokunika isipho senkomo ezinye izinto engisuke ngiyikhuluma lapho. Uyabona? So nje-ke asimbongise umfokampongose kulokho ukuthi hayi izipho ziyeza nje ziyeza futhi siyathemba ukuthi kunezinye ezizako futhi ngoba sibonile impela lapha yabe kunedili kaMkhipheni lapha ya kwaMpongose balenzile insizwa lapha yana kushunqa izinto lapha yana kuphuzwa utshwala obuthize lapha yana kujajuliwe futhi siyayibonga le noma kunabantu abayihlabako nje umfokabiyela bathi ingathi lo mfokampongose usenze indawo yedisco lapha ya egqekene ekhaya kaMpongose into enjani leyo. Mina ngathi mfokabiyela cha into yakhe ayenzile ngoba ngathi indle yakhe yangenhla kodwa yokujabula phela hayi le yenza. Nanokuthi ngeke sigxeke konke mfowethu uma ebone into ezinhle la edrobheni wayithanda. Unelungelo lokuthi uma enamandla azenze nasekhaya. Azilethe ekhaya. Ukuthi-ke phela abantu sebegxeka mfowethu nezinto engenasidingo ukuthi bengayigxeka. Wakhile loya muntu kufuna nje mfowethu sincome sibonge ukuthi insizwe isencane kanjeya yenza into ezinhle kuphela ekhaya. Ngiyibona leyo. Abantu bathi manje ayaganwa ngale nkomo. Kuyiqiniso nemfokabiyela ukuthi ungathatha inkomo zokuphiwa bese uganwa ngazo. Cha mfowethu nanokuthi angeke uhambe uphoqelela abantu ukuthi abaganwe. Mhlawumbe uganiwa wena. Okunye lokho ukuthi engathi umuntu ongathi umbona ngathi unamandla unemali ukugana nakho kuyisiphiwo nje kukodwa kuyivelele emazulwini. Yabo ungaphiwa zonke izinto kodwa ungaphiwa ukuganwa. Akithi sonke sizoganwa wami ukumphendulela nje. Kanti futhi mfokabiyela ukuma kahle ngakwezempilo noma mhlambe ngokwezemali akusho ukuthi sekumele manje wenze into ethize ngoba inhlelo zethu singabantu azifani phela. Uyabona? Ngeke umuntu engibona ukuthi ngoba nakho ngime kahle mhlawumbe financial besathi thenga imoto. Awusho imoto angiyifuni. Mfowethu sesivala nje iliphi iciko office engathi uKhuzani ngaliqasha kuyigcwalisa yakulonyaka. Wasafika nawasafika. Hey maningi mfowethu. Wayekho umlabalaba nganyama udlule. Wayengekho umlabalaba. Futhi wayengekho. Hayi. Awumbona ngohlwini. Hayi, wayekho umlabalaba mfethu ngicabanga ukuthi ufisa ukuthi engangena kuloko. Uma ngabe mhlambe ngiphosisa kodwa ngifisa ukuthi uma ngabe wayengekho ngiyafisa ukuthi impela umlabalaba izinga oliphakamisile umfana ubonakala amthathe angene umlabalaba kodwa uma ngabe ezongena umcimbi uzobuya ngale yandlela yayisetshenziswa ngesikhathi sendlule ngicabanga ukuthi uzongena ngoba ingoma zakhe ngiyaqala ukuthi manje uma ingafika imiliyoni enyikhona eyofika kumiliyoni ngoba ngicabanga ukuthi uhlelo wayesebenzisa wayebheka ku YouTube ingoma ezifike kumiliyoni futhi uma ngabe futhi ezosebenza lo hlelo lelo futhi nakulonyaka
maningi amaciko amasha asafika azongena ngaphandle ukuthi siswamention magama kodwa uma ngabe uhlelo lusafana nolawunya ondlule baningi abaculi abafikako abangadumile ngendlela leyo mhlambe kwezinye izinto ingoma zabo ezishaya imillion ezishaya u2 million esizobona bengena lapha ugcwalisa kulonyaka lo. Yini nje ufisa ishintshwe impocuzeko kulonyaka ngathi ishintshe ithi kulungisa impocuzeko mfethu kuningi esafuna ukushintshe kuyafana naseminyakeni nje oqala nje iline up yabo abake bayihlele kahle ngoba angeke vele siyazi ukuthi impocuzeko sewona umcimbi omdala kule micimbi ekhona njengamanje kodwa ke angeke uqashe bonke abantu umpocuzeko nakhona ke sithi okay ubaqashile baningi ke kodwa ke yini into ejabulisa umuntu ukuthi uzomqashela ngo15,000 futhi umqashela ukuthi ukhona nje ukuthi ukhona uyile mpocuzeko ngoba u15,000 noma ngabe uzomqasha ngisebenza la eGoli ngihlala eGoli futhi ngiyikwe ngeThekwini futhi ngispenda malini 15,000 imali encane kakhulu leyo so ngicela mhlambe abake benze mhlambe ukuthi iline up yabo ingabi nabantu abaningi bese ke mhlambe bathi okay uma ngabe basebenza uhlelo oluthi uma ngabe kunabantu abathize esikwazi ukubaqasha kulonyaka lo kompocuzeko ngonyaka ozayo asidedele abanye kukhona abazobuya kukhona njani abangeke babuye yabona senzela ukuthi uhlelo iline up yethu ingabi nesiminyaminya ngoba impocuzeko njalo kunento ethi kumpocuzeko kunabantu abaqashiwe bakhona ku line up kodwa bafike bangaperform uqashelwe uma ngabe uzofika kumpocuzeko ungaperform uqashwe kumpocuzeko usuke la uzilungiselele ubhuka ihotela uqasha imoto unyungwe uye empocuzeko kuthiwa isikhathi besingekho kwabanjanjena awuperformanga kodwa uspend imali wena kuya lapha yakho kunabantu abathenga amatikiti bafuna ukubukela awusakwazi ukungena yabona sekuba ilento le eyenzeke lapha yakho mother of all ukuthi umthandeni abantu bathenga amatikiti befuna ukumbona kodwa kwase kunezinto ezithi ngofike late akasakwazi ukuperforma ngofike late kodwa kunabantu bamlindele bamiye lapha yakho ngaphandle so mina bengathi mhlambe kokuqala nje abashintshe iline up yabo ingabi nesiminyaminya esiningi njengoba hlezi kwenzeka emihleni. Siyabonga ke mfowami Valelisa emakhaya. Abukela emakhaya sayilo udaba esiqongweni Red Dog Entertainment la sikhona ababukela emakhaya siyanqinqa ukuthi nisubscribe lapha ku channel yethu futhi nisilandela lapha ku Facebook njalo bafethu sihlala njalo sinithola indaba zishisa namhlanje yizo lezi namhlanje siphethe siyabonga.